Asikubiyele somwele Pastor Ndlovu echaza amaphupho. Inamba yami ngicela uyisebenzise ku-song 9 of After Mama kuphela ngoba ungimember noma ngokucontribute kwi-channel kuphela. If you're not contributing kuphela isidingo sokuthi senze inamba 5 kangaka yabo. Phone from Monday to Friday kuphela. Sibheka udaba amaphupho. Kuwe nombulo buzela phupho umuntu ongasekho elimele. When a dream of a deceased person injured or having a wound. So that's not good. Uma kungenzeka uphuphe umuntu ongasekho. One, ngokwesizwe uma umufi uphawu olubi uma elimele. Kusho kungenzeka umufi akazange agezwe inxeba kuphinde kuvalwe ingozi uma kuwukuthi washona ngengozi. 2, omunye ayibheka nje yenzeka ukuthi umufi uba uphawu kumele elimele. Lokho kungenzeka ukhona umuntu owashona ngengozi ekhaya wangagezwa waphinde wavalwa inxeba. Yabo shuthi ngaba lo muntu washona ngengozi wangagezwa yenxeba langavalwa. Number 3, kwesinye isikhathi uma wenza uphuphe umufi uphawu ungaba uluvumelimele. Ukuthi-ke kungenzeka umufi wabe wahlinzwa esaphila noma-ke wabe wahlinzwa eseshonile kepha akubikwanga ngemsamo lokuthi lo muntu ube nenxeba ngenxa yesigulo ngoba umuntu wahlinzwa ngoba kubheka ukugula kumambile elahle lekelelwa noma kwahlinzwa ngenxa yokuthi odokotela bathi meseshonile base befike nje ucwaningo lokuthiwa i-autopsy wahlinzwa yabona befuna ukuthola umsuka wesizathu sokushona kwakhe umufi. So lento ayizange ibikwe emsamo. So abanye abantu uthola ukuthi unaleyo prayer ethamela ukuthi ngesikhathi lo muntu egula wahamba wahlinzwa. So ngingazange lento ibikwe emsamo ukuthi hayi ubani uhambile wagula ngenxa yokugula odokotela babathi bangamuthi abamhlinze ukuze kutholakale mhlawumbe isizathu sokugula. Ihambe beyinkinga lento. Noma uma kwenzeka umuntu afe bese bethi abantu bethi sifuna kwenziwe i-autopsy lokho okucwaningo lezi umuntu umeshona ukuthola imbangela yokushona kwakhe. Abanye le mimo iyayifuna ukuthi bese iyabikwa lento ukuthi hayi lo muntu uhambile wahlinzwa yebo uhambile wahlinzwa ngoba kufuneka ukuthola isizathu somsuka wokushona kwakhe. Bese ihambe yahlupha lento ukuthi yemncabeni yanazake ngisho ukuthi umuntu ukhishwa amathumbu lo muntu uqhaqha ikhanda ukuhlolwa imbangela yabo whatever. Siyabonga esibheka lapho umuntu ongasekho elimele. Yes, number 4, abanye bayibisha nje ukuthi mhlawumbe kukhona-ke abathakathi mhlawumbe asebekwenza ukugama noma ngenxa yemithwebulo abayenza phezu komzimba walo noma phezu komzimba womuntu singavela futhi elimele. Siyabonga kakhulu.